Hello, hello everyone. Welcome to Bambatha Kamancinza TV. I'm here to update you of what was happening on Inimba izolo mhla ka-18 August 2025. Okay, sikhumbule ukuthi uZoleka wakhuluma noHlathi emtshela ngomshado wabo ukuthi awusasebenzi futhi awukaze usebenze. Wabe esemtshela ukuthi kuphelile kodwa namhlanje uHlathi ubuzisisa uZoleka ukuthi uqinisile yini ngale nto ayishoyo. Wathi nje uZoleka ngikhathele manje, akuvele kuyekwe. Wabe esathi uHlathi ucela ehlise umoya kwasho ukuthi uZoleka akasekho lapho. ULinda uxoxa noLwandle uyambalisela ngento eyenzeka emndenini wakhe bakithi. ULwandle wabe esembuza ukuthi kungaba umqondo omuhle kodwa uma engase ayobona itheraphi. Wavele uLinda wabuka uLwandle emehlweni basolinda basondelana bathi bethi bazama ukungcabuzana kwavele kwakhala ifoni. Emsebenzini uLinda uhleli kwideski lakhe ideski lakhe lomsebenzi ulokhu ebhizi eblasha phela ucabangana noLwandle. Wavele wangena uLwandle bakithi ehamba noMawethu. Belokhu bexoxa banakile ukuthi uLinda uyancuma ngalana. UMawethu uze wamnaka ngesikade bese embuza ukuthi why wathula kangaka wavele wathi akulutho. Waqhubeka uLwandle naye wathi hi noLinda wathi hey. Usecife ngisho ihlo uLwandle wavele wachazeka okokugcina uLinda. UZoleka bakithi useyilwa njalo impi kasisi kaHlathi emzini wakhe emzini wakhe ngenkani akafuni ukuhamba and if emxosha uvele athi ungikhipha kanjani emzini wami noHlathi. Avele athule engathi akaboni ekubeni elokhu ebona emfunza noshevu ukuthi ngoZoleka ukuthi ulande inyoka le ehlathini azoyifuna lapha emzini wakhe, kusho usisi kaHlathi kuHlathi. UHlathi ukhuluma noZoleka ekamereni labo, wathi nje ethi uyaphendula uZoleka wathi nje uzama uzoma wena ngoba nawe ngikuyekile ukhuluma. Washo khona ukuthi le nto yokuthi uthi lo mshado awusebenzi ayikho. Washo ukuthi wena Zoleka uvele uthathe lezi zinto phezulu. Wathi ethi uyakhuluma uZoleka wamthulisa uHlathi. Wathi ejika wathi ngizolala lana ekamerweni lethu embhedeni. Wathi nawe embhedeni wami nawe wavele wazithulela bakithi Zoleka. Ngiyayibamba lana ungakhohlwa ukucindezela notification bell nokusubscribe noma ushiye umbono wakho. Bye.